Sanibona bafowethu, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Ngikhuluma nawe uVelendle Mwamhlongo, isibongo phansi empangeni esigodini sasemazimini. Isizathu bafowethu sokuthi ngenze le video engenza njengamanje, kahle kahle ngiphatheke kabi, ngicasukile nje. Yabona lento eyenziwa ngabanye babafowethu ukuthi bangixabanise nomthandeni igciwane. Abantu abaningi bayakwazi lokho ukuthi igciwane ngiyaliseka futhi ngiyalithanda. Bayazi nanokuthi wangibiza laphayana kwi-TV kuyoshoot ukube mhlambe nganginenxa naye noma mhlambe kube sasinenkinga ungabe wangibiza, ukube mhlambe ngangilwa naye ungabe wangibiza ukuthi ngibe khona ngoba kangibizana. Yabona, so manje kwazi kwafika kulesi sigaba sokuthi anginikeze ithawula. Isizathu sokuthi angibize nokuthi wayefuna ukuthi sishuthe ngoba ukuthi wayefuna ukukhombisa abantu ukuthi akananxena naye. Yabo, ngoba uyakwazi kahle kamhlophe lokho ukuthi ngiyameseka futhi ngisemdletsheni. Yabona, so manje iyangicasula le nto yokuthi kube khona abantu abakhuluma kabi ngami, abasebenzisa igama lami ngendlela engesiyo. Yabona, namhlanje mina ngimubi kunabantu abangenyanyayo ngesizathu sokuthi kunalezi iphukuphuku ezithukisha kwami ngegama lami. Yabona, iyangicasula leyo nto leyo, iyangidina leyo nto leyo. Yabona, mhlawumbe kube nginawo amandla noma kube ngiyakwazi ukwenza ngabe mhlambe nalo igciwane ngiyalinikeza ithuba lokuthi likuveze lokho ukuthi mina anginanxe nayo. Uyabona, ngoba ufakazela lokho ukuthi langibiza laze langinika ithawula. Akekho umuntu ongakaza kubone lokho, akekho umuntu ongazi ukuthi mina ngisho ama-interview ami ngiqala ukuwahamba bekade ngiphusha igciwane elisha. Yabona, angibazi ababengayibukanga le show ukuthi isizathu kwakuyisiphi ngoba phela yayidlala emini. Yabona, futhi kwakuyi-weekend. Yabona, wonke umuntu owayekhona wayibuka leya show ngoba idlala SABC 1. Yabona, le channel engakhokhela edlala kuwona wonke ama-TV. Yabona, ngisho nakwikuqumbane elincane le-TV iyadlala, akekho umuntu ongayibukanga. So leyo nto leyo iyangicasula ngendlela angazi ukuthi ngabeka ngithini. So ngiyanicela abafowethu ukuthi le nto niyeke ukuthi nilokhuze niyeseke ngoba manje iyanginyanyisa mina, idicelela isithunzi sami kanye negama lami phansi. Yabona, so bafowethu ake niyekeni ukuthi nilandelele leya page engingalazi mina ukuthi ngile kabani, nikhole futhi yilo ukuthi yimina othukayo. Ukhona umuntu osokwayibona leya ndoda ingena ku-live ikhuluma mhlambe lezi zinto ezikhulumayo noma ngigcina ngokubona ama-post. So bafowethu ngiyacela ukuthi niyekeni ukuyeseka leya ndoda ngoba akusimini. Uyabona, so njengamanje ngiyagcina ukuthi ngiyikhulume lento ngoba mina iyanginyanyisa. Uyabona, so nje ngiyacela bafowethu ukuthi kube niyagcina ningabe nisangena niyeseke leya ndoda ngoba mina ngiyazi akusimina loyo. Uyabona, ake nishintsheni-ke bafowethu nje basengikhulumile kinina ngoba kube bekuyimina ngaba ngikhulumanga. So ngikhuluma ngoba lento ngiphatha kambi yangihlukumeza ukuthi kuthiwa mina nginyanya igciwane, mina ngidelela igciwane. Angiyenzi leyo nto leyo mina. Yabona, ngoba futhi mhlambe kuthiwa yimina odelela igciwane bengengilokho ngicasha mina. Yabona, bengizovumela nje ubala ngisho lokho engifuna ukusho mhlambe okubi ngalo kube mhlambe beliyisitha sami. Yabona, so manje angiyifuni leyo nto leyo ngoba akusimina, la muntu akaze angene ku-live. So ngiyacela bafuthi ukuthi anishintsheni le nto, niyeke ukuseka lezi siphukuphuku engasazi ukuthi inja yaphi leyana. Uyabona, so-ke kuselapho bafowethu ngixolise nje ngokuthi ngigcina mhlambe nginyanya ngale ndlela enginyanya ngayo. Uyabona, so kahle kahle ngila bafowethu ukuthi kunomsebenzi ozophuma. Ngicabanga ukuthi abantu sebewubonile, ngiloke ngu-advertiser kumanje. Le ngoma engiyidlalayo elokhu ikhalela phansi lapha ingoma ethinta lona igciwane elisha kodwa ngamagalelo alo. Uyabona, ukuthi ngisho okuhle nje ngamagalelo alo ngoba mhlawumbe kube benginenkinga kahle kahle nalo ungabe le ngoma kanyenzi. So-ke ngiyanicela bafowethu ukuthi niyeseke, ninike ithuba niyilalele. Ngiyabonga nje kakhulu ukuthi ningilalele, ningibheke njengamanje. Ngizonibusisa.